don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. To my fans on the TV, it's the Petro Premiership, Orlando Pirates 3, Colorado 0. I'm joined by Mike Jordan. Yebo injalo lento. Sizela kuzobonga umfowethu uRevelio. Yeah. Umsebenzi wasebenza sinamakhapu amahlanu, 5 cups. Yeah. Asifani nabanye laba abafikizembe bahambe netibheke ehlathini. Sesiyolanda uPenny ke umuntu ozosithathira iChampions League. uPenny siyomthenga necontract yakhe uPenny. Thema khosi. Siyothenga uPenny. Yeah, simthenga necontract yakhe eKenya. Azwenza izinto zenzeke ngoba into esifuna la shota ngestar. Sesibili. Yeah. Unomlando weUEFA uBenny McCarthy. Exactly. Ukwayithatha ashaya Manchester United, FC Porto. Yes, exactly. Ufuna umuntu unomlando webhola. uBenny asifuna ukulanda amaplamba thina kahle. Anisafuni maplamba. Iplamba hayi. Ikrela ngamaplamba. Sesithatha ngamaplamba. Sesifuna abantu abakwazi ukwenza izinto zenzeke manje njengoBenny McCarthy. Yeah, sure. Kwamanje useKenya national team. Yeah. Lento ayenzi noma ubani. Yeah. Usukela eMzansi uyeKenya. Yeah. Ucoach national team. Yeah. Yayizo lento. Ngathi ufuna ukuphendula. Hayi ukuphendula sinankingi. Kancane. Asinankingi. Ngiyazi ukuthi siyasifuna istar. Yebo. Istar ngabe sinaso. Yebo. Ngabe sinaso ngoBenny. Yebo. uBenny as a player of Orlando Pirates. Yebo. uBenny wasilahla. Siyodlala ifinal. Yes. Wabe kwebhenjini baba kushoda ubuka ngayibhola. No. Ubuka ngayibhola. Wabe kwebhenjini ngoba disawa ungakabuka ibhola mhlambe ngesikhathi sakho. Masimzweni. Wait. uBenny McCarthy mina ngimfuna azocoach iPirates because wasilahla walahla intambo walahla amakhokho before aya ku final. Usithathile wasibeka ku final. Makaqeda zanga adlale. Akafunanga ukudlala. Okay, asikuguleni. Ukhuluma kabi. Ukhuluma kabi. Wawungasupport ibhola mfowethu. Wawungasupport ibhola mfowethu. It's an argument. Umfowethu shothi wasupport ibhola 2020. No masimzwena. Khuluma. Shothi 40 years ngisupport Orlando Pirates. Kamfowethu. 40 years ngisupport Orlando Pirates. Kamfowethu. There's a one person. Sifuna uBenny asifuna okuningi. Ayikakho amagoli awakori. Sifuna uBenny. It's not about ama-goals awakora, it's about ubumenemene ubuyenza. Uyamsukela. Ubani umunye uneUEFA Pro la ekhaya? Ubani umunye uneUEFA Pro la ekhaya? Hayi, asifuna abantu beChiefs. Abantu beChiefs asibafuna eduze. Asifuna abantu beChiefs eduze. Sinomlando, uBenny unomlando webhola. Asifuna umuntu oyiplamba la ekhaya. But yimenemene. Hayi bayamsukela. Sifuna uBenny McCarthy. Okay, uBenny McCarthy legend yayiphi team? Ugcina ukudlalela iphi team? Wanga si legend ePirates. Yeah, it's because ilento asenza yona. We don't want him. Othukutshele. Masibeze. Mswethu ku-age kaBenny bocabanga ukuthi wena ngalasta ku-Pirates i-age kaBenny
Why? Remember kuPirates uze ngokuzo Wait. Wait. Yes, uze azo retire. Yes. Uze athi uyodlalela iChiefs. Ima uze athi uyodlalela iChiefs. iKaizer Chiefs yathi usidudla. Wathi uya kuSwallows. iSwallows yathi usidudla. iPirates yamthatha. Wasidlalela. Wayishaya iSwallows, wayishaya iKaizer Chiefs. Wasithatha wasibeka ku-final. Wasithatha wasibeka ku-final eye-CAF. Kodwa mama sifika ku-CAF ku-final wa-retire. Uke wasibuza why besimisa. Masimbuza ukuthi why retire. Wait. No wasibuza why besimisa. Uthe maka retire wathi yena sekadlalile UEFA neCAF. All right. Remember thina uBenny Mesimlande besimvutha. Isakuvutha. Mental. Sivutha. Sivutha. Umuntu ozokhuluma. uBenny Nyamazi ufikile wayenza i-difference. Wayenza i-difference kuPirates. Wayithatha iPirates wayisa phezulu wayifaka kuCAF final. Makaqeda ifinal zangayidlala. Wa-retire. Iligu ithathile. Uyithathile ileague. Kodwa iCAF wayenzani? Wa-retire. Wayeke endleleni. Akazwenzani kuCAF uBenny? Makazoyidla i-Al-Ahly. Sadlala ne-Al-Ahly la. Sadlala i-draw. Sidlale. Thank you, Mazwesha. Wasn't shy, no. Oh, yeah. Man of the match. Man of the match yami uTLB Mbokazi. You man of the match la ekhaya. Kodwa uBenny la kanjani uyeza uyamthanda. Mawungathanda uBenny uhamba uyofeva iChiefs. Urubani uzwenzani? uBenny makengezanga kuPirates hamba uyofeva iChiefs. Asifuna amaplamba thina.